Igama lami ngu-Ayanda Sibongo wakwaShelembe. Selize lafika kusuku olukhulu lapho khona enganginimemile ukuthi nifike eZwelibomvu kaMtamtengayo kuzohlangana iy'ntombi esigodini esiphethwe induna uGumede. Onomehlo esinabo namhlanje uGogo Shelembe, uGogo Shozi noGogo Mabhida. Namhlanje-ke ogogo bazobe bezosifundisa uma intombi ebesihamba nayo iphelela endleleni. Basifundise nokuthi isihlawula kanjani thina ebesikade sihamba nayo. Bazositshela nokuthi intombi mayithomba ingeniswa kanjani emgonqweni uma isizowenzelwa umkhuliso noma umhlonyana. Njengamanje sesizongena ngaphakathi siqale esizini.